Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fifth Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, fans, followers, nabantu abathanda amakhosikazi kababumsiliko. Nginendaba ke ezimnandi. Uthando Nes'thembu season 7 bayabuya. I-date asakayitholi. Nini asakayitholi. Ngizwe ngobani? Ngizwe kuMakhumalo. Ngithi bengibuka leya video uMakhumalo eyenza no-Obanzi nabantwana abanye. Kukhona-ke abanye bambuzile, ngiyaxolisa ukuthi abantwana abanye beyenza no-Obanzi kaMayeni, uZenande kaMangwabe, umnini kaMayeni ney'ngane zakhe nje because iy'ngane zakhe nobaba uMseleko uvelile kancane. So ngesikhathi e-live kukhona obuzile ukuthi hayi bekwenzakalani ngoThando Nes'thembu, wathi uMakhumalo Uthando Nes'thembu bayabuya. Ukuthi nini akasho, ukusho ukuthi okwamanje kusayi imfihlo mhla sekufanelazwe yonke into bayositshela ukuthi Uthando Nes'thembu babuya nini. Sayikhumbula-ke iy'ndaba zabo ezinye singasayifuni, njengokuthi khona unumber 5 ohlala eThekwini asisakufuni lokho, kodwa uma ngisafuna ukunikhohlisa ngizomtshela ukuthi ukhona number 5 oseThekwini esingamazi. Kunye engazi ukuthi asakakuboni umembe sokaMangwabe because okaMakhumalo siwubonile ku-season 6. Enye into uMangwabe ukuthi ushade before uMayeni, izigaxa nje abashiya nazo. Ushade before uMayeni kodwa yena unumber 3, uMayeni unumber 2. Angazi ukuthi kanjani naleyo-ke because yashiya abantu ukuthi uMakhumalo kanti ufike nini eMzumbe. Wasitshela ukuthi ufike kuqala ukunoMayeni. uMayeni mayeshada ubekhona kwi-traditional wedding kodwa esewunkosikazi already, but why umembeso wakhe wenziwe manje nathi sesiwubuka, okusho ukuthi kwama ezinye izinto asazi ukuthi kanjani. Leso story vele yibo abayosikhuluma besiqeda ukuze sizwe ukuthi kwenzeke kanjani. So wayavuma ukuthi abe u-third wife ebe u-second wife, into esithole ku-season 6. Bengithi ngizonenzela ama-highlights season 6 but u-Eskom uthi cha. Mina-ke bengizonibukisa le clip emfishane esho kuMakhumalo ukuthi yes Uthando Nes'thembu bayabuya. Okunye ngiyabonga support, ngiyabonga angiqedi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye. Guys, a little bit Uthando Nes'thembu.